Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela Sithima Semambolo, Baba mkhulu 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 phakade, amen. Yayilele ingalele inkosi ilanga emzini wakwaCele obude buduze nakhona eMerensea eRichards Bay, njengoba babehlwelwe phela ebusuku ngawo umhla ka-2 Meyi 1935 bephikelele eMkayideni, base bekhetha ukuthi belale kuwo umuzi kaCele ukuze bevuke ngakusasa ngomhla ka-3 bephikelele khona eMkayideni emzini kaShembe lapho asephangalale khona. Indodana yakhe uShembe, lena ebizwa ngayo inkosi ilanga, yayilele ingalele ubuthongo njengoba yayicabanga ubusuku bonke amagama ayekade ekhulunywe kuye uShembe ngokuhamba kwakhe emhlabeni ukuthi kuyomele kwenziwe njani, njengoba wayikhombile nayo indawo lapho azofihlwa kuyo ekuphakameni. Ngalesi sikhathi echaza ukuthi kumele afihlwe endaweni enetayitela, njengoba abelungu babekholelwa kakhulu kulo phela itayitela elikhombisa ubunikazi bendawo. Lapho umbuso wabelungu wawungekuphazamisi uma unaleli phepha elibizwa ngetayitela, kodwa uma ungenalo leli phepha ubiza ngokuthi indawo wena umtsinsi wokuzimilela kuyo, babengayingeni nakuyingena leyo, noma ngabe wawuyikhomba intaba namagquma kanye nayo imifula yangakini efakazayo ukuthi niyiyo intsinsi yokuzimilela kule ndawo, njengoba ezinye izintaba ezaziqanjwe yibo okhokho zaziqanjwe nangazo izibongo zaso isizwe esahlala kuzo lezo ndawo, njengazo izintaba zasemaGugu ezitholakala nakuzo izithakazelo zakhona kwaNdwandwe ukuthi wena waseGudu Nkomo, kanye nazo izintaba zaSongoye ezitholakala kuzo izithakazelo zabantu bakhona kwaQwabe, Tabani leya, uNgoye Gumede, uNgoye Phakathwane. Leyo mingcele ababengayimukeli nakuyimukela abamhlophe eyayikuzo izithakazelo zabantu imifula eyayiyo imingcele yazo izindawo zabo abantu ababewumtsinsi wokuzimilela kuleyo ndawo. Eminye imingcele yayifakwe kuwo amahubo kanye namagama amabutho enkosi. Noma uShembe wayenazo izindawo eziningi ezabelweni ayezisikelwe yiwo amakhosi, kodwa wathi umzimba wakhe kumele uyobekwa ekuphakameni, okuyiyona ndawo ayithenge ngemali yakhe wabesethola itayitela. Wayitshelile futhi indodana yakhe ukuthi ilanga ayohamba ngalo kubobhekwa iwasho ukuthi uyohamba ngasikhathi sini. Ngaleso sikhathi okuyophuma ngaso umphefumulo wakhe uyoshawa insimbi endlini yezitsha. Ilapho kuyobe seqala khona umthandazo wasekuseni, umthandazo wokuvuka. Waphinde washo futhi ukuthi akoqashelwa nesikhathi umzimba wakhe oyobekwa ngawo ethuneni. Leso sikhathi okuyobekwa ngaso umzimba wakhe ethuneni akubiyoshawa futhi insimbi endlini yezitsha. Leso sikhathi kuyothandazwa futhi umthandazo wokulala. Zonke lezi zikhathi zokuthandaza zazi isikhumbuzo sakhe uShembe sokuhamba emhlabeni. AmaNazaretha ayomkhumbula ngazo lezi zikhathi ezimbili, futhi uShembe wayethembisile ukuthi naye uyowakhumbula amaNazaretha ngalezi zikhathi lapho ayobe ethandaza khona imithandazo yesikhumbuzo sakhe. Yonke le miyalo inkosi ilanga yayisayikhumbula kahle, ingayikhohliwe, kodwa okwakuyiphethe kabi kwakuwumyalo owodwa owawushiwo uyena uShembe lapho athi khona, mntanami, lapho umphefumulo wami oyophumela khona, nibongihlinza niqaqe inhliziyo yami
ingcwatshwe khona lapho umphefumulo wami ophumele khona, bese kuthi umzimba wami uyothathwa uyofihlwa khona emzini kaNkulunkulu ekuphakameni. Ikona kanye lokho kwakuyithuse kakhulu yona inkosi ilanga, ukuthi akaze ayibone into enjena yenziwa ukuthi umuntu ehlukaniswe angcwatshwe ezindaweni ezimbili. Phela uShembe wayishilo ukuthi lapho umphefumulo wakhe oyophumela khona, leso sizwe leso kuyobe kuyisizwe esinenhlanhla. Kuyomele silizuze lolu thando lwenhliziyo yakhe uShembe afihlelwe khona lapho inhliziyo yakhe ekuphumele khona umphefumulo wakhe. Lokho phela uShembe wayethi ukwenza ngosizathu sakho ukulamula impi yokuthi phela abaseNatali nabo babefuna ukuba ayofihlelwa khona, kanti nabakwaZulu babefuna ukuthi umzimba kaShembe ufihlelwe khona. Wayezobaduduza ngayo-ke leyo nhliziyo eyayiyosala khona kwaZulu. Nangempela kwakulokhu uqhubekile umbango khona eMkhayidini kwaso isidumbu sakhe uShembe. Naye uJohn Langalibalele Dube wayesehlulekile, naye umfundisi uMngoma futhi wehluleka, kanye nawo futhi amakhosazana ehluleka, noMlangeni naye wehluleka. Akekho owayazi ukuthi lo mbango uzoqedwa kanjani, ngoba obengawuqeda lo mbango kuye uShembe lona osethule. Ukusa kwabonwa yiyo inkosi ilanga namakhosazana bebheke khona eMkhayidini. Amakhosazana nayo inkosi ilanga bahamba njena, akekho batshelile ukuthi uShembe usedlulile emhlabeni. Kodwa ngawo amazwi womlungu wasezitolo khona eMerency awakhulumile lapho ayedabukela khona amakhosazana ukuthi njengoba ehamba njena umfundisi wawo akasekho emhlabeni. Kwaba yiyona ndaba kuphela eyaziwe yiyo inkosi ilanga, engayixoxelanga muntu. Bahamba njena lapha endleleni babheke khona eMkhayidini, inkosi ilanga isiyazi. Kwaba ukufika kwayo inkosi ilanga eMkhayidini, yafika yazithela kuwo lo msindo wokubanga kwesidumbu sikababa mkhulu uShembe. Inkosi ilanga yathi mayibona lo msindo omkhulu kangaka ngesikhathi esibi kakhulu sokuzila emzini kaNkulunkulu, yabe isibiza umhlangano. Lo mhlangano eyawubizayo wawuhlukanisiwe ngoba wabiza inhlalisuthi yodwa. Kulo mhlangano wayo nenhlalisuthi yethula kona ukuthi inkosi izofihlwa ekuphakameni endaweni eyathengwa enetayitela, ngeke ibekwe endaweni yasezabelweni engathengwanga, ngoba abelungu kuyohamba isikhathi eshintshe imithetho, bese bebeka izakhiwo phezu kwalapho kuyobe kufihlwe khona yena uShembe. Wathi mawuphela lo mhlangano wenkosi ilanga nayo inhlalisuthi waphinda futhi wabiza amakhosazana. Kulo mhlangano wamakhosazana waphinde wabatshela okufanayo. Waphinda futhi emveni kwamakhosazana wabiza omama, nakuwo futhi lo mhlangano wabatshela okufanayo. Waxazuleka kanjalo umbango banga isidumbu sikaShembe. Bonke baphuma sebethule du. Emveni kwalokho kwabe sekwenziwa amalungiselelo okuthathwa komzimba wakhe uShembe. Ilapho kwabonakala umfundisi uMngoma esephithizela watshela yena uMafukuzela ukuba akahlele izinhlelo zemoto ezolanda umzimba wenkosi yasekuphakameni. Waphinde wamtshela futhi yena uMafukuzela ukuba usengabhala ephepheni ukuthi inkosi yamaNazaretha seyidlulile emhlabeni, izofihlwa
ngeSonto ngomhla ka-5 Meyi kwakuyiwo phela unyaka ka-1935. Yaguqa lapho eGumkazana mzuka amafutha omkhumbulo into emnasoka phakathi ePhalamende.